hayi kuleka futhi man ube wayini vela tu Ngakubuka nje. Uthi awujabulanga izolo. Uthi awujabulanga izolo. Wazophuma eVIP. Wayikhohlwa. Kanti hawu sekuwuwe la kodwa uyasijayisa kanti wena soqhumanga ngaba sekungena ujuku Bengiyibuza uzoyenza kanjani unikhonze kanje mfethu. Uzoyenza kanjani ukunibuka? Ngisazoyiposta ivideo. Ngisazoyiposta hayi bakhalile bathi ha wazosijayisa. Hey. Hayi ngiyabela hayi. Hey batho khaza. Hayi mfethu. Bokunjani nje mfethu nitshene ukuthi ningibuke. Mase ngene stage senidlokova kangaka manje ngasenisina kangaka umalahle kuze kukhumuke iOmega. Hayi ngekho bengithi amazambane ngathi ngihamba ngiyodla amazambane ekhaya. Ukuba nje siyakubuka. Wangixosha, ngaxosha wena mina kodwa ngabe. Kwaze wakhumuke iOmega nje. Ngabe siyambuka nje umuntu, nabe siyambuka nje. Bathathu. Yabo njonjoko bazonda ngempela njonjoko manje buka nje. Onjongo. Siyakubuka. Siyakubuka. Sikuthi nje ngese. Hey yadot, hey kulungile. Lalela. Leli xoke lumcineka. Lithi kimi, hey. Yafana kanti wagijima uMaskandi kanjani lapha na number 7 ngathi ucula kahle kanje. Hey, uthi yebo ngiqala ukuzingoma zakhe uyacula lafana. Ngiyawuza leli xoke. Thina sisathukuthela ngapha wena usunqoma baculayo manje. Yazi wachaza kanjani uma senibemculisa washo kamnandi emva kwalokho kwathi nya umsindo eniphinde nithethe. Hey, akwazi umntangana amathalente onke man. Hawu, umntanga azohlalisa isikhona isigijima ngempela. Kodwa wayibona uDume inqoba kanjani uDume inyanya ngempela ke uDume. Hawu Dume. Ngamtshela ngathi yabona Dume. Ungcono noJomo ngathi wena hayi ngiyakubuka wena ukukhulumisa isihlelo. Hawu futhi awungithi hey ngithi bana ngiyakukhulumisa. Wazala ngathi akasazi. Hey uDume. Hayi uDume ngeke. uDume wayininyanya ngalanga bona nje. Nithi nasenzeni kangaka ndoda? Nithi niyalibamba nyanya uDume alithatha. Hayibo. Hayi. Alinikuna basane. Uyabona usize ngaba nalo mfethu. Ngibuka lamajida maskandi lawa odlaba. Beleqa lo mjida kitchen. Ekitchen ebashi. Bese emva kwabo. Ngathi abakithi aza amabhinqa kithi lawa. Ngathi abakithi namhla sesithatha icup lapha ya. Sengibuka mfethu okhuzani bejalile. Ngathi ngiyaqala ukubona team yami ijala kanje plus kazi sajala okhuzani. Hayi wena. Mama senile licele lijalile. Abahlungu inhliziyo yami. Kodwa ke bafana bami sisazonithola. Sazonithola Jumbo. Nina sazonithola. Ngizwile ukuthi igcokama ngale nomasonto bathi bafuna ukuniphela. Bashiye. Bathi bafuna ukuniphela. Shilo kwangithipa umasonto wathi hayi ngobe khona i-tournament ezayo. Sifuna le team eGospelise la. Sifuna ukubuyisa induku. Yabo. Kodwa ke lalela. Le team. Hayi ngeke ba hayi yakithi. Saqala nathi njenge-MC Tjathe ukuthola umdlalo onzima. Njengomdlalo wezegqokamilisha. Yabo ngikubalela. Ezegqokamilisha kuzoba kasiyabonga sangweni. Iyona mdlalo leyo selokusaqala. Saqala ukugana nomzimo nje. Hawu yabo. Hayi kodwa ke result kodwa hayi bama-draw. Hayi uthi sidliwe lapho ke khohlaka. Nina one day. Kanti nina yazi inkinga yini? Nina senafuna ukubona oga noboSqueeze. Nandethemba. Kanti zihlwele. Kabona ushintsha emsweni hlangana uthi habe. Ithathwa play ingane, zithathwa play ingane. Ngibuza umfundisi uDube. Ngithi mfundisi uDube. Usuke eThekwini mfundisi. Wena zingane zakho zonke lezi. Hey kaMaskandi leGospel. Hamba neGospel umlibe. Yabo bafana bami bafike kuqala lapha eGospel ngathi naye mfundisi udayisile. Hayi ababuhlungu kodwa inhliziyo yami bona naye uDube nje umfundisi angimkhulumisa. Uyabona nje inhliziyo yami okhuzani uyena wayethatha khishima nekhuphu umfundisi uDube lapha. Yabo uyabona nje khishima nekhuphu okhuzani into encane ubani konje omunye ukwazi bangenza inhliziyo ebuhlungu
ngithe yabangani bami sengiphakamise sesijabula bekhala bona yakuthi amabhencaza ngqosho futhi ke bona baba nesibindi nanokuthi banibuke senimukela idolo nani nani ave kanje mina ngifunela ukunibona ke lapha kanjani yabo kodwa ke mana ngicine kodwa nike nambona umalume suwambona nje umalume embo uzanibona lizotira sendane ngibhizni album lalela ayina nabashaya ngempela ke labo bantu ya sabashaya umaskandi mfethu ngoba baba draw saza kungaphena ngabona yabona igom hayi nalishaka ngabona umthambo engakaze ngawubona kumalume la after qala uhamba la ngabona umthambo engakaze ngubona hayi ngeke umalume ngomthambo ingopha umlando umthambo ophadi kanje phakathi kwamehlo umthambo la kumalume utira ngathi ayibagijima nabafana hayi ikomi zala kakhulu uzwa makalengo abanifuni ke labo bantu labayani hayi inkinga nabo kodwa nabo basuke ibona kodwa basikhuluma iqiniso wathi ngiyivayele live kona nje masikhuluma iqiniso kodwa bona baqhamuka nama upcoming amaningi wakhuza noBembe make baphindeka la omaskani make baphindeka la bangaphinde bakhuluma abathayifane manje make baphindeka la omaskandi bangalinge bathi gospel kathi angazi banesifiso sokuthi ushaka ngadla uJesu kanjani akenisi sahamba lapho hayibo ngoba ingane yakhe hayibo nani ninesinye isifiso nesifiso sokuthi ushaka kadla uJesu ya mina ebholeni ushaka ngamdla kanjani uJesu ngamhlula kanjani ushaka uJesu okay kulungile hayi khuleka abekho man. Yo guys, I was watching this video ngiyahleka cha kusho ukuthi sekulungile ke phakathi kaJumbo kanye noTsatsa phela selokhu babashaya igospel yashaya umaskandi abaphindanga abazwana kodwa cha bandla kubonana ngathi yonke into manje isibuyele esimweni futhi oTsatsa bathembisa ukuthi hayi bazobuyela egroundini bazoyishaya igospel bathembisa impela kakhulu. But anyway guys, we enjoy lama game aba bakwenzayo nanobumbano nje emculweni wase South Africa uwonkana ngoba lama team lawa ahlanganisa abantu begospel, ahlanganisa umaskandi, ahlanganisa igqomu, ahlanganisa yonke uhlobo lomculo esinawo into enhle kakhulu abayenzayo kuhle kakhulu futhi abaqhubeke nako. Guys, do check this video and leave your comment below. Bye.